Kukhona-ke ubuzile la egruphini yethu ka-WhatsApp mayelana nokuphupha indlu. Kodwa-ke mlaleli, engizocela-ke ukwenza ukuthi ushaye subscribe ukuze ungaphuthelwa-ke enye ividiyo esazobuya nayo-ke sizochaza iphupho ngayo. Ukuphupha-ke indlu ephusheni imele-ke umndeni indlu. Kanti-ke uma uphupha indlu iwa, leyo ndlu mawukuthi-ke iyawa ephusheni, kusho ukuthi-ke kukhona ozoshona emndenini. Uma kuwukuthi le ndlu oyiphuphayo intsha, kusho ukuthi-ke kukhona ozofika emndenini. Kungenzeka ukuthi-ke lo muntu ozofika kungaba-ke ingane encane, mhlambe kukhona ozithwele ningazi-ke emndenini maduzane, uzonikhombisa-ke ingane encane. Noma kube ukuthi-ke kukhona ozoshadela emndenini wakho, kube ukuthi-ke sekungena umakoti ezoba yilunga-ke lomndeni elisha. Abanye-ke indlu-ke ephusheni imele-ke wena uqobo. Kuyenzeka ukuthi indlu-ke uma uyiphupha kwesinye isikhathi imele wena uqobo, phinde-ke imele umndeni wakho. Ngiyacabanga-ke mlaleli ukuthi sizwile-ke sonke ukuthi-ke ukuphupha indlu noma izindlu noma umuzi, into-ke enendlu phakathi siphendulekile cause baningi abantu bebuza ngendlu kodwa bebuza ngezindlela ezingafani. Uma ukuthi-ke khona la ongazwanga khona, ungabuza-ke la kwi-comment section, noma unombuzo-ke wephupho ungabuza bese-ke sibuya nevidiyo yakho sikuchazele ukuthi lelo phupho lisho ukuthini. Noma-ke usiWhatsApp ku-WhatsApp wethu la esokufakela khona-ke esokuchazela kabanzi ngephupho nawe ozobe uzolibuza. Namhlanje sokhuluma ngamaphupho ebhadi, noma ngithi amaphupho asho ebhadi. Amaphupho ebhadi isikhathi esiningi awadingi ukuhunyushwa, noma-ke awadingi ukuthi uwachaze ngoba okwenzeka kulona kusuke kuyilokho okuphuphayo. Uma ukuthi uphupha usendaweni emnyama ungakwazi ukuphuma kuyona, kusuke kuyibhadi ongeke uphume kulona nje maduzane. Uma ujwayele-ke ukuphupha leli phupho, kubalulekile ukuthi-ke uma ungumuntu okholelwa ezintweni zesintu, uhambe uye kulabo ababonayo noma izangoma ukuze usuke utshengiswe-ke izinto zakho zimnyama azilungile. Uma nje uzwe lapho uzokhonjiswa. Ibhadi-ke liye lenziwa ngumuntu owumthakathi, enza ukuthi-ke ungalungelwa yilutho empilweni, ukuthi noma uzama izinto ezikuyisa empumelelweni kungalungi lutho nje, ulokhu uthe uyazama kodwa kungalungi lutho. Umuntu okholwayo uyathandaza kakhulu, athandaze ngamandla aze aphumelele. Uma-ke uphuphe ubhukuda emanzini angcolile, ubone ingane enqunu, lokho kusho ukuthi-ke uyayibamba ingabambeki, ugcine-ke usendaweni emnyama. Leli phupho lijwayelekile kubantu besifazane abaphuphonyelwe yizisu. Kusuke kuyingane yakho leyo eyaphuphumayo. Leli phupho lisuke likutshena-ke ukuthi ubumnyama bakho benziwa yini. Ingane-ke isuke itshengisa ukuthi-ke esikhulile futhi-ke ukwenzelwa izinto, ifuna ukwenzela izinto ngendlela-ke leli phupho liyakwazi-ke ukuphumelela uma lowo ozolandela izigaba ezifanele. Uma ukuthi uphuphile kumele wenze izinto ngendlela e-right. Uma wesifazane uyakwazi-ke ukugeza lesi sinyama. Imithi-ke itholakala kubantu abalaphayo ngokwesintu. Okubalulekile-ke ukuthi nengane kufanele yenzelwe-ke umsebenzi wayo owaziwa ngokuthi-ke uyigqokise nokuyiyetha nokuyiqamba igama. Uma umuntu olandela-ke izigaba ezingenhla, isinyama siyasuka. Uma ukuthi-ke uphupha udunusela umuntu ekudunisela ungagqokile, okungabe-ke uyamazi noma awumazi. Lokhu kuchaza-ke ibhadi nje elikhulu elihambisana nesichitho eliza ngqo kuwena. Kokunye-ke kuyenzeka kuvele ukuthi-ke omaziyo
kwenzeke uyena okuphosayo ngesichiso. Leli phupho lijwayelekile-ke kubantu besifazane ababanga indoda noma isoka. Uma ukuthi-ke uphupha uphucwa imali umuntu noma-ke uphupha uphiwa into bese kuba khona umuntu okuphuphayo, kusuke kuyibhadi lokuthi uzophucwa isipho sakho ositholile noma-ke osazosithola, noma kusuke kukhona umuntu owathatha izinhlahla zakho wazenza ezakhe. Esikhathini esiningi kuvamise ukuthi kube ngumuntu womndeni wakho-ke, ngoba noma umuntu wangaphandle angakwenzani, kodwa-ke akalazi idlozi lakho. Umuntu owazi idlozi lakho usemndenini. Uthi-ke noma ekwenza owangaphandle kungalungi, ngoba amadlozi akini ayakwazi ukuvulela inhlanhla. Kodwa-ke uma kuwumuntu wakini kuba nenkinga ngoba ukhuluma nalo idlozi ngqo leli nawe ukhuluma nalo. Ungakulungisa-ke lokhu, kodwa ngoba ungumuntu oseduze nawo angakwazi-ke ukukubona uma wenza izinto eziqondene nalokhu, bese-ke yena egadla kakhulu kunakuqala. Ugcina-ke ubona ukuthi-ke zonke izinto oziphuphayo zenzeke kumuntu wakini. Uma uphupha umuntu ukuphupha-ke izingubo ezindala noma-ke ekuwashisa izimpahla zakhe ezindala, amanzi owasha-ke ngawo angcolile, nezingubo ezingcolile nje kakhulu, kusuke kuyibhadi. Kukhona umuntu okulethela ubumnyama emzini wakho noma ekhayeni. Kokunye-ke uphuphe uphiwa imali emnyama noma-ke owathole emndenini. Imali emnyama ichaza ibhadi elikhulu. Kusuke izinto zakho zingeke zikuhambele kahle empilweni, noma kwesinye isikhathi kusuke kutshengisa ukuthi khona-ke izinto ezingahambi kahle. Umuntu-ke ongumthakathi uyakwazi ukuthi akulethele ibhadi lokufa emzini wakho noma ekhayeni. Lokhu-ke ukubona ephusheni ngokuthi akulethele ingubo emnyama noma-ke le ngubo oyinqabile ephusheni, lokho bekunikeza yona uzovelelwa ukubi, kodwa ngedlozi lakini ubusuyiboniswa ebusuku ukuthi kunezinto ezimbi ezizokwenzeka nezisazokwenzeka. Amaphupho abalulekile ukuthi-ke ungawakhohlwa uma usuvukile, ukwazi ngisho ukuwachaza. Uma ungakwazi, kuba kubantu abadala ngokuthi-ke kuyenzeka ukuthi-ke kunento otshelwa yona. Kubalulekile-ke ukuthi singawakhohlwa amaphupho ethu. Mlaleli, uma ukuthi-ke khona la ongazwanga khona, ngicela ubuze la ku-comment section. Ngizobe sengibuya nevidiyo sizokuchazela kabanzi. Ungakhohlwa nokushaya u-subscribe. Khona buzile ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuphupha igolide, noma ukuthi uphupha nje ngegolide, uyalibona noma-ke kwenzakalani ngalo. Uma ukuthi-ke uphupha ngegolide, kumele imizwa yokubaluleka kwento esempilweni yakho, noma ngithi eyigugu empilweni yakho. Imizwa-ke yokuceba noma-ke ukujabulela ukuba nento enokubaluleka ibe kuwe nje wedwa vo. Amathuba anokubaluleka atholakala-ke sonke isikhathi. Ukuzizwa ulondekile ezingeni lakho lamandla, nokho inkululeko yokwenza umathanda. Igolide lingamela inhlahla enhle, ingcebo, ukwelapheka, ukukhanyisa, injabulo nempumelelo. Noma-ke igolide ephusheni lingamela imizwa yokuqinisekisa ngamandla athile. Okubi ukuthi-ke ukuphupha ngegolide kungamela imizwa yenkohlakalo, ukwenza ngokweqile, noma umuntu onakele ngezinto eziningi. Kungakhombisa nemizwa yakho engeyinhle, njengokukhungatheka noma-ke umoya ngenjabulo yomunye umuntu. Izitha ezinamandla alondekile. Ukuphupha-ke kube ukuthi-ke uyalithola leli golide ephusheni, kumele imizwa yokuthola into ebaluleke kakhulu kuwena, noma ngithi empilweni yakho. Ukuphupha-ke ngokugqiba noma-ke ukucashisa igolide, kumele imizwa yokufuna ukucashisa into ebalulekile ngawe
ukungafuni abanye abantu bathole noma baphathe into wena ozwa sengathi ibalulekile kuwena. Ungafuni ukwabelana nabanye ngento ebalulekile. Mlaleli, usungabuza-ke la kwi-comment section uma ukuthi khona la ongazwanga khona kahle, bese-ke ushaya u-subscribe. Namhlanje sizokhuluma-ke ngamaphupho asho isichitho noma isinyama. Kodwa-ke okokuqala bengicela u-subscribe uma ungaka-subscribe ukuze-ke ungaphuthelwa mhla sengibuya nevidiyo elandelayo enizoyibuza kwi-comment section. Uma-ke ushawe ngesichitho kusho ukuthi-ke kukhona osuke ekugadla ongakufiseli okuhle ngoba phela isichitho siyisinyama. Noma nje ngithi sihambelana naso isinyama. Uma-ke ube nenhlahla-ke enamathonga kini akubhekile, uyakwazi-ke ukuphupha okukuvezelayo ukuthi kukhona umuntu okuhambela esinyelela ongafuni ukukubona uphumelela. Kanti-ke ukuphupha iphupho eliqondene naso isichitho akusiyo inhlahla kuphela ngoba phela-ke isichitho leso kuyenzeka sithunyelwe ngalo iphupho njengoba-ke nedliso lithunyelwa njengephupho. Lana-ke siloba amaphupho ahlukahlukene kodwa-ke incazelo yawo iyafana onke. Achaza khona ukuthi kukhona umuntu okuthumela ngaso isichitho. Ukuphupha usesikhathini, lelo phupho lisho isichitho. Baningi-ke abelokhu bebuze njalo ukuthi njengoba ngiphupha ngama-period, lokho kuchaza ukuthini? Lelo phupho kumele uwazi ukuthi nalo lisho isichitho. Ukuphupha ingcanga noma intsha ikhuluma isichitho leso. Ukuhamba nqunu yishwa uma ukuthi kepha ebusheni uziphuphe nje uhamba amaponapona ngesudi yeselethele, lokho nje kuyibhadi elikhulu. Ukuphupha indlu yangasese, lokho kusho isichitho esibi kakhulu. Ukuphupha-ke ake sithi-ke uphupha udla izinaliti noma uziphalaza lezo zinaliti, lokho kusho ukuthi-ke kukhona umuntu onigadlayo kini ngomuthi onzima kakhulu. Ukuphupha izimpethu uzibona noma ziphuma ngomlomo, leli phupho lisho-ke isichitho esinzima kakhulu okumele-ke lo muntu osuke liphuphile alisukumele ngempela ngokuphazima kweso. Uma ukuthi-ke mlaleli unombuzo ungabuza la kwi-comment section, ngizobe sengibuya nevidiyo ngizokuchazela-ke nawe iphupho-ke olibuzile. Khona-ke bebuza ukuthi-ke ukuphupha ubukela i-TV ngabe-ke kuchaza ukuthini? Ukuphupha-ke ubukela i-TV akuchazi into eyodwa, kuchaza-ke izimo ey'ningi ey'hlukahlukene. Kuya ngokuthi-ke kahle kahle liyisibonakaliso. Kuya ngokuthi-ke empilweni yakho ngaba-ke kuhamba kanjani. Ake sithi-ke uphupha nje ubuka i-TV noma ake ngithi umabonakude, mhlampe kudlala ibhola, imidlalo-ke noma imidlalo o-generation kanje. Kuyenzeka-ke ukuthi-ke leso score esenzekayo lapho usibona emdlalweni kube ukuthi esangempela sizokwenzeka. Uma ukuthi-ke umuntu-ke uthandayo ukubheja noma ngithi ukugembula, lokho abakwenza ngebhola usungakwenza-ke nawe lokho ngoba engazuthi-ke inhlahla ikhona-ke lapho. Leli phupho liyisibonakaliso. Abanye-ke bayawuphupha umdlalo kwi-TV, isiko uvele nje uwenze-ke kwangempela nge-match elandelayo. Kwesinye isikhathi-ke uma uphupha ubuka i-TV noma bebukela i-TV, kuyisibonakaliso-ke lokhu usuke ubona impilo yakho. Ngesinye-ke isikhathi ukubuka into-ke kwi-TV noma ifilimu, leyo nto kusuke kuyinto eyenzeka empilweni yakho okwangempela. Kusho ukuthi-ke abadala bayakubonisa. Kahle kahle leli phupho liyisibonakaliso. Mlaleli-ke uma ukuthi ubungakawushayi subscribe, sicela ushaye subscribe bese kuba ukuthi-ke uyabuza la ongazwanga khona la kwi-comment section. Uphinde ucele-ke nabanye be-subscribe-ke ukuze sizolandela size-ke nevidiyo elandelayo yephupho elibuzwe ngomunye umuntu. Nisale kahle.